Uyadela wena mngani wami, usathi mawukhala ukhale ngomama nangempela vele. Mina ngithi mangithi mama, kuthiwa ubonanga yini ukuthi kanti uma wakho sambela kuphi? Wena mngani ngiyengikuzwe mabexabana nawe uthi uzobaceba kubaba. Mina mangithi baba, kuthiwa kanti unyoko wafika kutshelanga yini ukuthi uyihlo waduka nezwa yakhe. Ngiyengikuzwe mnganami uthi obhuti bakho bakuthengele izimpahla ezintsha, osisi bakho bakuthengele ifoni entsha. Ngikujabulele ngifise nokuba wakini, ngisho ngenhliziyo ubusisiwe umndeni kamnganami. Lapho mina ngisalinde impendulo evela kwakhumbula ekhaya, siqale sithungathe umfowethu udadewethu okuthiwa abanyamalala 1989, ngingazi noma basaphila yini emhlabeni. Ngiyembezwa ekhakini bethethisela ukuthi awudli ingane, ngithuka isimanga ngifise nokuba wakini. Phela mina ngikwazi lokho engithethiselwa khona nje ukuthi ngoba ngiyilana ubani osezinkomeni. Mangibuya ngithi ngisakhokha umoya, kuthiwa ngoba ngihobile nje, ngithi amanzi azokhiwa ngubani? Izingane ngizozigeza ngothoko yini? Ekubeni anginawo nengane, nomama washiya mina ngedwa ingane. Ngiye ngithule ngicabange mngani wami, lapho kuphela unyaka kuvala isikole, ubuya nemiphumela yakho uphasile, bekuthokozele kini, bekuncome beze bekuvakashise nasedolobheni. Oh hey, lapho nami ngiphasile ekhaya lutho ungihalalisela, kunalokho bathi sekuvele kuphaswe nje. Kwazi sengiphasile mina ntandane, okwakhumba kwathiwa soze yaba into yalutho. Lapho ezabo zifeyilile okuthiwa izona ey'hlakaniphile ezibuya esikoleni ziphoqa ukuba zenze umsebenzi wesikole, mina ngiphoqa ukuba ngenze owejele. Ezithi masigula siphuthunyise emtholampilo, makugula mina ngiyathathwa, kuthiwa lizomsiza uphondo. Lezi mnganami mayiphethwe yikhanda iphuthunyiswa ngiyothenga i-grandpa, maqinisa kuthinta ubaba phela uhamba ngevripha. Mina ngakhala ngekhanda ngiphuza ujeke wonke webozane. Uyadela mngani wami, umbonge njalo uJehova unawe. Nami lolu siza ngilimemanga, ngokweminyaka siyalingana kepha ngokwempilo cha. Jehova unawe, nami lolu siza ngilimemanga, ngokweminyaka siyalingana kepha ngokwempilo cha. Ngiye ngibona sekhakini banalo iqiniso, manixabana njengey'ngane egcekeni, banibiza nonke banithethise nonke, manishawa ngishawa nonke. Thina cha, kuthethiswa oyedwa ushawa oyedwa, yimina ongenabani noma kukhona.